Kakhulu izinceku obaba nabomama nabasha ngegama lenkosi uJesu, amen. Ngiyambonga ke kakhulu uNkulunkulu bangcwele ukuba la. Ugogo ke lo uMaMkhize okulokhu wabo wakwaMkhize akasitholanga isibongo esinye sokushintsha. Ngakho-ke ngakhathazeka bazalwane, ngakhathazeka ngehla ngenyuka nabaprofethi ngoba nami ngifuna isibongo. Kodwa uNkulunkulu bangcwele owayazi uhlelo angihlelele lona, ngasichitha isikhathi sami esiningi ngingamazi uNkulunkulu. Nabantu bethu bethi hey ngoba ugananga wena uyongena esihogweni. Hayi, ngiqhubekele nokufuna ukugana. Kodwa uNkulunkulu ngiyambonga ukuthi wayimisa indawo yakhe yaze yafika ngoba izwi kaNkulunkulu limi phakathi. Kwaze kwafika lapho uNkulunkulu angidonsa khona. Inkosi inibusise. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu bazalwane, ngowakwaMkhize isibongo sami kuze kuba manje ngowakwaMkhize. Ayibonge inkosi. Ngithe ngase ngifika lo uNkulunkulu bazalwane akashonga ukuthi wena ngoba ugananga uyongena esihogweni. Kodwa wathi uyangithokozela mina engingaganile ngoba ngikhathalele kwakhe. Namanje inkosi yami ngiyakubona ukukhathalelo kwenkosi. Awu angikhathazeki ngalutho. Ayibonge inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuba la kule ntaba ngesimemo ke sikathandeka wakwaSibiya. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngize ngazi ngingene bengendlule nje ngokubona, kodwa namhlanje sengiyazi ukungena phakathi enkonzweni. Ayibonge inkosi. Ngibonga uNkulunkulu ukungcina abazalwane kuze kube lapha iminyaka isiqhubekile kakhulu. Ngigcinekile esandleni somusa, ngingagcinekile kwezinye izindawo, kodwa ngibonga isandla somusa egcinwe kuso.